Kamala Mkhulu Nkhazimulo senibingelela uma umusha sicela subscribe ukuze wazi ukuthola amavideo ngesikhathi siwakhiqiza. Ngane ethongo kufanele ngisho lokho, akekho umelaphi wendabuko ongakupha isipho sakini. Abantu bakini bazokupha isipho, uyangizwa? Uyakwazi umelaphi wendabuko ukunika umoya ongawona kini, ngoba niyela emaphehlweni ningazi ukuthi kufakwani la kula mabhakede. Umuntu agcine kufayela izizwe, ugcina usuhlola ngezizwe, usuyashona usuyekwela amathongo, usuyafika uhamba nabantu abaningi kuthiwa ubala abantu ahamba nabo, likujisa idlozi kubuyisele emuva, ubuye uzobe umdliye uhluphe la. Yindaba ngisho njalo, ziningi izangoma manje ezigqoka amaketanga. Amaketanga ahlanganaphi nabantu abadala? Ubani ngesikhathi soshaka egqoka amaketanga kulezo zangoma? Yindaba ngisho nje mawuphuka umuntu omdala efike egqoka amaketanga ingoba yena wanikwa umoya ephehlweni odinga lelo ketanga, ama-chain abafakayo. Sekufanele manje nawe wagqoke ngoba ngi-understand sekwaba into yasekhaya, ngoba leyo muntu wayephehlweni bamnika leyo moya, kuyisithwalo. Kulungile, ngiyazi abagqoka amaketanga bazohamba kwi-channel yami, kodwa kuhle ukuthi ufunde. Okubalulekile asifundise isizwe noma ngasala into yedwa, ngoba sengiwenzile umsebenzi wami. Uma ubona umuntu egqoka iketanga kunesithwalo phakathi ngoba khona umoya ogqirhelwe wona, ngoba amaketanga angazi ahlanganaphi nedlozi. Uma lifike ligqoka amaketanga ingoba lona lashona liyisangoma esinamaketanga belinika isithwalo. Even namandawo sebenomkhuba banika amaketanga abovu uku-invoke spirit ngomunye umoya, using ngomunye umoya to invoke spirit kade engafanele zivuke. Omunye umuntu unomdawe wenhlanhla nje kuphela, kufanele ukuthi aloku ehamba ngoba vele umdawe ubuwumngoma umdawe. Kodwa nje uthi uthini unenhlanhla, ogogo bakhe bakwenza bonke lobo mngoma, yena sekufanele aphile i-good life, abe nje nenhlanhla, agqoke nje injini kodwa abe nenhlanhla. Hhayi ukuthi aloku eyofemba, hhayi ukuthi ayoparola umdawe. Uma singihamba ngithinta lesimo lesabalozi, nina niyazi ukuthi nekhona amagobongo efanele niwadle. Uphethwe yindlebe, uhlushwa yisithunzi, kodwa ithi mkhulu ngidla igobongo lomdawo nelendiki. Maningi amagobongo, elimnyama, elimhlophe, elibovu, elenkulumo, elabalozi, elesithunzi, elabantu abadala bakomalume, abantu abadala bakababa. Maningi ngandlela esimangaliso. Indiki, indawo, inono, maningi. Bheka ukuthi iliphi ningakalidli elibanga ukuthi imoya yakhe ingahlali kahle ngale moya iyagulisa. Abalozi bayabadinga ukuthi uye emanzini isikhathi esiningi, hhayi amaningi, cha. Noma ngabe amancane amanzi, as long as ufike uphahle, inhliziyo yakho ebalulekile, amanzi akulini ngoba umoya wamanzi ujwayele ukuzithwasela emanzini, spend more time emanzini amancane, imini engishoyo, amancane. Hhayi imfula emkhulu. Ucele futhi before uyilapho, bazovuleka baqhube kancane, yebo banalo igobongo labo. Kubalulekile ukuthi ubadlela igobongo lakhe and spend more time emanzini. Makhosi amakhulu.